Sababizilakho uyazokha asikile unalusi siyamazi. Hallelujah. Jesus. We bless the Almighty God. Hallelujah. Jesus. Ashayeleni uNkulunkulu izandla kakhulu. Jesus. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Siyambonga uNkulunkulu for giving us another chance. Oh yes, Lord. ukuthi siphinde sihlangane. Amen. Jesus. Hallelujah. Yenibingelele bazalwane egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Bingelele leadership of this house. We are greeted in the name of Jesus. Abafundisi bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibashayela izandla ezinkulu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Bingelela wonke umuntu ke bazalwane egameni likaJesu uzishayela izandla ukuthi ukhona nawe kule ndawo. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated, bazalwane. Amen. We'll go to the word of God. Amen. Hallelujah. Sizwini likaNkulunkulu. In the book of Matthew. Hallelujah. Hallelujah. Bingelela umakhelwane wakho eceleni kwakho. Uthi makhelwane, I greet you in the name of Jesus. Mawubingelela umuntu oseduze kwakho uyasmile, ukhipha isandla umxhawule, make hageka umhage. Ubaba axhawule ubaba, usisi ahage usisi. Hallelujah. Ubaba angahagi usisi axhawule usisi. Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Usukume nje ubingelele nomunye ongakazi umxhawule since ungenile umbingelele. Uthi makhelwane, I greet you in the wonderful name of Jesus. Amen. Maye ngathi usnacks makhelwane, uthi makhelwane ngiya understand ukuthi ukhathele mara ngiyakubingelela egameni lika Jesu usmile. Jesus. Hallelujah. Ngisalindele lo hleli phansi, ngilindele wena ukuthi ubingelele umuntu awukwazi ukuqumba ekseni endlini kaNkulunkulu. Siyabingelela Hallelujah. Usukume nje uxhawula umuntu umbambe ngesandla umhage bese uyamncoma uyamtshela ukuthi waze wamuhle namhlanje ekseni makhelwane. Hallelujah. Uthi nje makhelwane umuhle ekseni. Hallelujah. Hallelujah. Usmile nje ube happy endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Shaya izandla zakhe enkulu. Hallelujah. Wenza Jesus. umsindo ongcwele. Hallelujah. Angishongo ukuthi ubuze ukuthi makhelwane uze ngani ugibela itaxi or ngithebingelela umakhelwane umtshela ukuthi muhle. Ngibona abanye sebevula amaphesi banikazana change abarobhane ngaye etaxini. Bingelela nje wena umakhelwane uthi makhi waze wamuhle. Hallelujah. Maseceleni kwababa uthi awu makhi waze washefa kahle. Muhle uyafaneleka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yabazalwane kuyajatshula masendlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Ujabule nje urelaxise igazi. Amen. Amen. Urelaxise ini? Igazi. Urelaxise igazi. Amen. Jesus. Igazi uliyeke nje lirelaxe liflowe ngoba usebukhoneni bukaThixo. Oh yes. Astashe. Yabona nje ufane nezinkinga zikuphetha. Relax, awusendlini kaNkulunkulu. God will take care of whatever situation. Amen. Kuzokusizana ukuzithwalela mntaka God. Amen. Kuzokusiza ngani nje uhlala ufrownile. Sisabatha wa God is good. Ulonga uthe nje hallelujah. Iba happy nje urelax ebukhoneni bukaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Asenezweni likaNkulunkulu bazalwane. Amen. Thank you, Jesus. Asenezweni likaNkulunkulu. Ngicela uphethe ngesizulu asifundele ngesizulu. Sivuleni sonke amaBhayibheli ethu bazalwane. Siyezwini lenkosi.
Amen. Singaphakama sime In the ngenyawo. book of Matthew chapter 9, sizofunda verse 20. I just want to elaborate some of the things nje ezincane. Amen. Esizithola la kuleli daba ngiyazi ukuthi niyalazi no Sunday school uyalazi, but nje it was laid in my spirit this morning. Hallelujah. To share it with you. Amen. Hallelujah. Cela usifundele isiZulu. Amen. Incwadi ngokaMathewu chapter 9 verse 20. Kufundeka kanje ngesizulu. Okay, before ufunda ngesizulu, which version uyiphethe? Azana nekhuluma nami ngoba nami ngiyangizwa, ningakhulumi ngezani. Yes. Cela sifundeni. Qaleni sifunde ngeEnglish bese sifunda ngesizulu. Amen. Verse 20. Yes. And a woman. Ayina heading. Ayina heading. Cha, mama. Okay. And a woman for 12 years had a flow of blood, came after him, and put her hand on the edge of his robe. 21. Because she said to herself, if I may put my hand on his robe, I will be made well. Yeah. 22. But Jesus, turning and seeing her, said, Daughter, take heart, your faith has made you well. And the woman was made well from that hour. Amen. Amen. Khona omunye uphethe ngenye version. Asikhulumeni bazalwane NIV. sisesontweni asibhali exam. NIV. Amen. Amen. Just then, a woman who has been rejected to bleeding for 12 years, Rejected to bambelo magam. Yes. for 12 years, came up behind him and touched the edge of his cloak. 21. She said to herself, if I only touch his cloak, I will be healed. She said to herself, ukhuluma naye. Amen. Amen. Ukhuluma Nine. naye. She said to herself. Amen. Yes. 22. Then Jesus turned and saw her. Take heart, daughter, he said. Your faith has healed you. The woman was healed at that moment. Yes. Asithatheni ngesizulu. Ngesizulu isihloko sithi uJesu uphilisa umuntu ofe uhlangothi. Okay, yeah. Verse Ngaqhubeka 20. ku-20. Bheka owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 weza emva kwakhe wamthinta umphetho wengubo yakhe. Verse 21. Ngokuba wayethi phakathi kwakhe, uma ngingathinta nje ingubo yakhe ngiza kusindiswa. Verse 22. uJesu ephenduka wambona wathi, yima isibindi ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Wasinda owesifazane kusukela kuleso sikhathi. Maybe sithethe bazalwane uNkulunkulu labo sesokufunda kwesi. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. We all know ke bazalwane ukuthi when every time la uJesu ehamba khona sekubingelela sisithule. Amen. Sekubingelela angikubona. Hallelujah. Sekubingelela siyabonga ukubona ukhona. Amen. Hallelujah. Greetings to everyone bazalwane. First time visitors, you are welcome in the name of Jesus. Amen. La bazalwane sithola ukuthi lo owesifazane lithi izwi likaNkulunkulu, she was sick for 12 years, full 12 years. And uma egula unesifo somopo, she was bleeding. And when every time I read this verse, I ask myself ukuthi kufike kanjani ukuthi lo wesifazane aphile iminyaka engaka ebleed. Because u12 years muningi kakhulu analesifo nazo. You cannot lose blood. Kunabantu
adutshulwe manje akwazwe manje or alimale manje kuthiwe uluze igazi eliningi. Yazwakala bazalwane? Kuthiweni uluze igazi eliningi. But here we are reading about this woman oluze igazi for 12 years. Abachaza ukuthi uluze igazi for 12 years, maybe another month, stop her, and then yaphinda futhi yabuya. The word of God says in full 12 years this woman was bleeding. Amen. Now lithizwi likaNkulunkulu uJesu, because uJesu every time la bekehamba khona bekungenzeki ukuthi ahambe kungekho umuntu oseduze kwakhe besides ama disciples wakhe. uJesu la bekehamba khona bekehamba esixukwini. uJesu la bekekhona bekukhona ukuphithizela kwabantu babe baningi abantu ngoba abantu bebefuna uJesu, bebefuna ukusizwa uJesu kahle kahle. Abantu bebehlala and listen to his teachings, bebehlala belalela his wisdom, bebehlala bethola ukuphila. Yazwakala bazalwane? La uJesu bekehamba khona abantu bebephila, uJesu la ehamba khona abantu bebesindiswa, uJesu la ehamba khona izinto zabo bezilo. Whenever la bekhona khona uJesu bekuba khona ushintsho endaweni because sekukhona bani uJesu. Bese ngipho amen nginiphi izindaba. Now the word of God lithi this woman uJesu ukhona endaweni and this woman unale nkinga nayo, and the word says she heard ukuthi uJesu is around. And what I will use that opportunity yokuthi ngiyobona ubani uJesu because of my condition. And the word of God lithi lo wesifazane ukuhamba yofuna usizo. Kulo 12 years lithi she has spent her living engena ephuma efuna usizo of a condition. Engene ephuma ekuma doctor, engene ephuma eyintweni, engene ephuma. Ngiyacabanga ukuthi kulo 12 years beke ngahamba odokotela kuphela, ayikho indawo engahambanga kuyo angalayilwanga kuyo ukuthi lana lo baba uyasiza noma lo mkhulu uyasiza noma lo mama uyasiza noma ngabe kufika ukuthi uzofike emzweni lapho. But the fact remain ukuthi beke ephuma hamba yofuna usizo for the full 12 years. Ehambe ngene ephuma and make ngene ephuma kangeni nje kuphela kodwa ushiya imali kuyo yonke le ndawo angena kuyo. But for 12 years this woman akakaze alithola usizo. For full 12 years uspendile for her condition. For full 12 years uzulile hambe ngene ephuma. For full 12 years bekezama imizamo kodwa engalithola usizo. For full 12 years she's been sick. For full 12 years she was hurting. For full 12 years she was rejected. For full 12 years she was feeling lonely. For 12 years bekas feeling njengomuntu wesifazane. For full 12 years I believe ukuthi bekengenayo that confidence. For full 12 years ilife yakhe beyistakile. For full 12 years izinto bezingenzeki. For full 12 years she was in confusion. Hallelujah. For full 12 years. Impilimile. For full 12 years. She's hurting for full 12 years. Ungena uyaphuma ufuna solution of this problem, but none. Sebenzise yonke imali ebeke nayo ezama ukuthi kuchange lesi simo esikuye. For full 12 years nothing has changed, but yet beke phithiza ephuma engene efuna usizo. For full 12 years ianswers angayithola until ezwe ukuthi ukhona uJesu endaweni, because there is no way that uhlangane noJesu lungabi khona ushintsho empilweni yakho. There's no way that you have the encounter with God or with Jesus or the Holy Spirit and your life remain the same. There's no way that you have intimacy with the Holy Spirit and your life remain the same. Lithizwi likaNkulunkulu makefika kuJesu. uJesu usurroundwe isixuku. Njengoba ngishilo ngathi bekungenzeka ukuthi uJesu abesendaweni abantu bangabi khona because uJesu bebizelwa abantu, bekezela abantu. Now lithizwi likaNkulunkulu, this woman
yena wathi kuye ngiyasibona isixuku so angeke ngifinyelele lapha kuleya ndoda and kahle kahle akekho omunye umuntu engimzele kodwa ngizele yona le ndoda but kodwa indlela engayo kusho ukuthi ngizoze ngihambe noma ehambe ngingakafinyeleli kuye ngingakathola usizo. That's when she decided ukuthi let me just ngehle ngiyobamba umphetho wengubo yakhe. Uyithatha phi revelation ukuthi mawuthinta umphetho kuzoba khona izinto ezenzakalayo. This woman decided ukuthi stretch forth ifaith yakhe because ngiyacabanga ukuthi bese kezitshela ukuthi if kuukuthi angisizakali la then angisazi ukuthi ngizolithola usizo. I believe ukuthi uJesu kulo wesifazane bese sokuyi last option yokuthi mangihluleke la angisazi ngempela ngiyacabanga ukuthi wazitshela naye ukuthi mase ngihluleke la ngcono kube khona okwenzakalayo ngempilo yami. Jesus. She went down and touched the hem of his robe or his garment. Amen. Wehla wayobamba umphetho wengubo kaJesu. Amen. These versions esifunde ngayo awachazi ukuthi ngalesikhathi lesilowo wesifazane ebamba umphetho uJesu azange avele ajike akhulume kuphela ukuthi wena wesifazane ukukholwa kwakho kukusindisile but uJesu uzwe kuphuma amandla kuye. Amen. That's when he paid attention ukuthi ukhona ongithintileyo. Jesus. Now the word of God make sesixukwini kanjalo ebuza ukuthi ukhona ongithintileyo abafundi bathi wonke umuntu uyakuthinta wonke umuntu uzele wena wonke umuntu la obvious kunesiminyaminya la. Amen. So uthi uJesu but ngizwa ukuthi ukhona ongithintile ngoba ngizwa amandla ephumile kimi. Jesus. Because uJehova ngoba uJesu ungumnini mandla wonke self. So the healing power mayiphuma engazange yena ayirelease uyawuza ukuthi ukhona. Amen. That's when ebalayeli bamthatha awosifazane bemletha kuye uJesu. That's when athi ukukholwa kwakho kukusindisile. Remember lo wesifazane utheni uthi mangamthinta umphetho wengubo kuyoba yini ukusinda kwami. So automatically ukholiwe ukuthi mangimthinta ngizophila. Akavelanga waphila. I so much believe ukuthi akavelanga waphila nje maseke mthintile. Ukuphila kuqale esacabanga ukuthi mangiyothinta automatically her faith imenze wafinyelela ekuyothinta ingubo. Amen. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ekseni. I do not know because there are so many situations esihlangabezana nazo that are so discouraging in our lives. Some of the things asikhulumi ngazo asibatshela abantu sifa nazo ngaphakathi. But ngifuna ukukhuluma nomuntu namhlanje ukuthi akusizi ukufela phakathi. Amen. Sometimes abanye vele bayakusaba ukuthi bakhulume ebantwini bacela usizo ebantwini because of the condition or situation. But ngifuna ukuthi mina umnyango wasezulwini awuvalwanga. Amen. Awukwazi ukuhlala ufele ngaphakathi. For years situation ayishintsha. For years you've been praying. For years you've been fasting. For years you've been begging ukuthi impilo yakho ishintshe, but up until today your life has never changed. Amen. Amen. Omunye uzothi ngiyakholwa ngisindisiwe ngiyamthanda uNkulunkulu ngiyanikela ngenza yonke into, but my life akunashintsho kuyo. Kodwa ngizokhuluma nomuntu ekseni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngizokhuluma nomuntu ekseni Amen. ukuthi singashintshi isimo. Jesus. Amen. Amen. Singashintshi isimo. Amen. Singashintsha isimo. Amen.
Amen. Amen. Singashintsha isimo. Jesus. Uzothi omunye, you do not understand my pain. I've been rejected mina, even where I stay, because anginayo any income. People that I'm around, abanayo into yokuthi bazo benefita from me. Instead, I'm a burden to people. At my age, ngiyabalela ukuthi intanga zakho ngabe zenza ukuthi intanga zakho zenza ukuthi ngaphandle. But here I am, ngistakile endaweni eyodwa, there's no change. Ngifuna ukukhuthaza umuntu ekseni ukuthi kusengashintsha. I understand your pain. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthatha iplate elikhulunyelwe ulifake emlonyeni. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uvula ibread bin bakhulume ukuthi awukwazi ukudla kangaka ukuthi awusebenzi. I know ukuthi sometimes abanye abantu uza kusabe nokudla fastanga because uyazi ukuthi kuneinkulumo ezizongilandela la because I don't have any means of providing. But ngifuna ukuthi kumuntu ekseni kuke sengashintsha nalo. Phela bazalwane, to be quite honest, bakhona abazali abazothi akunashintsha empilweni yakho. Intanga zakho zenza 1 2 3. That is why we have people bazi bahambe bayinikele bafaneni. Even nabafana bayozinikela kubo mama abadala because bafuna ukuthi kube khona into ezayo ngoba abanalutho. We have parents abangiyajabuli if they are not receiving, and buka abanye abazali banayo that sense ukuthi mangabe ungamnikezi lutho angeke azakujabulela until kube khona into omnikeza yona esandleni. We have a sick generation, a generation and a depression because of batwela amakaya wabo, ngamahlombe wabo. Everyone relies upon them. Bangene ikolodini, bathola umsebenzi namhlanje kusasa umuntu uneyikolodi ezingaphezu kwamandla wakhe. We are in the generation of people that are grieving, people that are tired. I am zimbeni, but emotionally so. Bakhathele because of the situation that are overwhelming. Kodwa ngithi kusengashintsha namanje. We are living in a society that is happy, kuma status, but inside they are dying. Jesus. The generation evelihleka ngathi konke kuhamba kahle because they want to be relevant. Jesus. But inside they are dying. That is why we have a high rate of society. Suicide. Amen. It's society. Suicide. Not amen. Amen. That's why we are having a high rate here. Yes, Satan. Suicide, ma'am. Yes, Satan. I don't know what's going on. That's why we're having high rate. Yes, society. Not just society, but suicidal spirit. Amen. Amen. Because abantu sebengenile ikolodini baqwile basebenzela ukuvala ikolodi. Amen. Because bahleli nabantu abadepende kubo. Jesus. Bazalwane, we have parents abathi mabefika, why didn't you buy this? Why didn't you buy this? Umthwalo ube phezu komntwana. Akasakwazi ukuzithengela ngisho nechepis, because I'm not saying bazalwane abantu bangabuyela ukuyondla abazali, but thina singabantu abamnyama we have this black text that we are doing kubantwana bethu. Ngakufundisa, ngakondla, ngakufundisa unjenje is because amandla wami. Abasakwazi ukunyakaza. That is why noma kungena incwadi zamalobolo sokuyibudget kwabanye because ngamfundisa into ekhulunywayo nakuletafula ukuthi ufundile imali zethu. So imalobolweni babona ukuthi it's time ye payback yokuthi bafundisile. Of which is wrong, bazalwane. We bring children into this earth ukuthi bazophila and find their purpose. Amen. It's good to help emakhaya, but I guess inciphiseni lento yokucompare abantwana sibe compare nabanye abantu abase next door noma amanye ama-cousin. I-cousin yami inani, i-cousin yakho khona manje inani. We are leading the generation ehleli with depression because of the parents. Jesus.
a generation that wants to be relevant. A generation efuna ukuthi ibonakale ngathi yonke into ihamba kahle. Kodwa ngizosho ukuthi I don't know in that situation wena okuye noma ngingayibalanga kodwa ngizothi kusengashintsha only if you can decide to touch the hem of his robe. Amen. Amen. But ikuwe lento ukuthi uyiqeda nini. This woman have faith. Uye kuJesu ene faith ukuthi mangiya kuJesu mangingabamba nje umphetho wengubo yakhe. I know my life will never be the same. Oh, I know that my life will never be the same. And she decided ukuthi noma ngabe isiquku sikhona kangakanani kodwa there's no one ongangistopha ngoba sengifikile kuye and I am so desperate ukuthi ashintshe impilo yami. Ilushila abantu ukuthi impilo yakhe ishintshile ngoba uhlangane nendoda yaseNazaretha. Jesus. Hallelujah. So I have faith in this man. Amen. I trust in this man. Amen. Ukuthi mangisondelana nayo kukhona okuzoshintsha empilweni yami. Jesus. Usengashintsha namhlanje. Amen. Abanye bayekela isikolo for ukuthi ama siblings wabo baye esikolweni. They are sacrificing ngoba bazala basekho. Hallelujah. Amen. Ahlala ngaye esikolweni athi ngenzela ukuthi nje abantwana bakama baqhubeke baye esikolweni. Abanye basebenza imisebenzi abangayithandi. Athi ngiyasebenza ngoba abantwana bamele bathola isinkwa, ngiyasebenza ngoba abantwana basekhaya mele babe right, ngiyasebenza ngoba abazali bamele babe right. Kodwa ngizothi isimo singashintsha bamba umphetho wengubo kaJesu. Jesus. I understand your pain. I might not be there, but I understand your pain. It is not nice to see people okhule nabo benezinto. Kodwa ngithi mina kusengashintsha just bamba umphetho wengubo kaJesu. Jesus. Hallelujah. I understand ukuthi nasemphakathini uyinhlekisa usaba nokumitha nabantu abafunda nabo esikolweni because you do not have anything yokubonakalisa ukuthi after school ngenzeni ngempilo yami. Abanye bayile esikolweni kodwa basebenza imisebenzi abangayifundelanga. Mina ngithi bambekilele emphethweni kukhona osekungenzeka. Ngeke kuhlale kunjena. Ngeke kuhlale kunjena. Amen. Ngeke kuhlale kunjena. I understand ukuthi vele ubizwa ngaleyo nto odlula kuyo kodwa ngeke kuhlale kunjena. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngifuna ukukhuluma nomuntu, ngifuna ukukhuluma nenhliziyo yomuntu namhlanje. Ukuthi lalela. Isimo singashintsha. Jesus. Impilo le ayihambi according to the way siplanning ngakhona. That is why uthi uNkulunkulu simtshele simnike senze njani sinikele konke kuye. Amen. Ngoba bekazi ukuthi this journey won't be easy. Jesus. That is why you cannot live without Jesus. Amen. Because awukwazi kuba namandla bayayilengisa because impilo zabo azikho emphethweni kaKristu. Jesus. Kanti thina mangabe sigowisha through situations sikhala sishona khona. Jesus. Sikhala siya khona. Jesus. Sibekezele sinethemba Jesus. lokuthi angeke kuhlale kunjena. Hallelujah. Mangake ngibamba umphetho wengubo yakhe. Hey. Something will happen to my situation. Jesus. Something will change in my life. Singashintsha. Hallelujah. Jesus. Singashintsha. For full 12 years. Amen. It was tough for this woman, as it is tough for you. I don't know ukuthi udliwa yini. Angibazi ubuhlungu bakho. Angiyazi mina ipain yakho. I don't know your frustrations. I don't know what you wish for.
I don't even know what you are praying for. Kodwa ngizothi mina kusengashintsha namhlanje. Jesus. Akugijimele nje wehlele emphethweni kaJehova and look ashintsha impilo yakho. Uthi ubani ongithintileyo ngoba ngizwa amandla ephuma. Automatically mawuthinta umphetho wengubo yakhe kuba khona into from kuye itransfereke kuye. Thinta umphetho isimo bese siyashintsha. Jesus. Hallelujah. Thinta umphetho. Hallelujah. If every one of us understand lo mhlabelelo othi ngoba amandla yatholwa okuhlala kuye ngoba amandla yatholwa okuhlala kuye. That is why ula wena kunezimo phuma kuzo. If ongenayo uJesu ngabe kudala wathatha insimbi intambo wazilengisa. Ngabe kudala wena wazifaka emotweni. Ngabe kudala wena wazifaka uaripirimi. Kodwa masihleli kuye sithola amandla amasha. Masihleli kuye sithola irevelation. Mangabe sihlele emphethweni sithatha umphetho siubambile. We understand ukuthi lezi inhlupheko ezesikhashanyana azizukulinganiswa nenkazimulo esazowambulwa. Jesus. Mangabe ubamba umphetho usukuma lapho une-revelation yokuthi iziningi inhlupheko zolungileyo. Amen. Kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Jesus. Nalesi makade uzoyikhulula. Jesus. Nalena simakade uzoyikhulula. Amen. Nayo lena Thixo uzoyikhulula kuyo. Jesus. Uzoyikhulula. Hallelujah. Angazi eyakho how many years, but this woman, it was full 12 years. She endured the pain. She endured the smell ngoba igazi liyanuka. Ngiyacabanga ukuthi nasendaweni begaziwa ngayo ukuthi ufuna kuphi kule yandlu yalo sifazane onukayo ebizwa ngesimo sakhe for full 12 years. Angiyaze yakhe pain ukuthi inesikhathi esingakanani. You've been prayed for lesifo esihlele egazini lakho. Kodwa there's nothing eyenzakalayo. Bayathandazelwa abantu bayaphila phambi kwakho. Bayatestify abantu na ukhona lapho. Kodwa ayikho into eyenzakalayo. Nithandazelwa nonke bawathola ama breakthroughs wabo. Babuya abantu bazofakaza ukuthi last week ngithandazelwe, last month ngithandazelwe, but you are still stuck in this problem. Jesus. Ama solutions abakhona kwabanye abantu, but kweyakhe impilo kumile. Ngizothi ekseni ibandla likaNkulunkulu, quitting is not an option. Kodwa gijimela emphethweni. Amen. Khona amandla semphethweni, ikhona healing esemphethweni, ikhona revelation esemphethweni, futhi khona ne breakthrough, futhi khona ne strength lapho. Yonke into uzoyithola emphethweni. Amen. Hallelujah. Jesus. Full 12 years. Kodwa sibona umusa kaNkulunkulu. Jesus. Othatha lo wesifazana osexakeke kakhulu. Hallelujah. Amen. Osexakeke kakhulu. Wamthatha umusa. Jesus. Wambeka endaweni. Hallelujah. I don't hear ngalo wesifazane anymore. Ukuthi wathi makuseqeda ukuphila kulo wahamba washona kuphi. Engathi ngabe basitshela ukuthi wathi maseke sindile abantu bebethini manje ngaye ngoba seke hlangene noJesu. Jesus. Ngoba abantu banayo tendency yokuthi bakhulume ngesimo sakho baze ba-ede nezinto ongazazi uthi mazikhulunywa uthi awu nale kanti eyami bengingayazi ukuthi nalena ngathi iqondene nami ngoba abantu banayo into yokuthi mangabe udlule esimeni bayithatha into bayibeke emabhilidini ase-Carlton Center bahlekise ngayo bakubize ngayo babhale nangayo ku-status bashaye izandla bathi bekethu uzophelelaphi kodwa ngizothi gijimela emphethweni namhlanje ubamba umphetho wengubo yakhe and see God solving your problems and see God
bringing your solution to your situation and see God elevating you. Laba bantu sebethi bekezophelelaphi siyamazi bekephakeme ezenza ngcono kodwa ngizosho njalo ngithi yehla umphetho wengubo yakhe and Amen. find solution. Jesus. Hallelujah. Amen. Gijimela emphethweni ekusele. So baxoxelile abangani is enough now. Gijimela emphethweni. Hallelujah. Amen. It was not easy. Amen. Ngiyacabanga ukuthi lo wesifazane beke ngagqoka njengoba ngigqokile mina. Ngoba bongeke uswenke. Bongeke uswenke uphethwe lesa sifo salo yawesifazane. Amen. Bayazi abesifazane umuntu uzwe owesifazane ukuthi hey kule nyanga ngine overflow. Can you imagine the full 12 years? Hallelujah. The full 12 years. Amen. Ngicabanga uthi wa decide ukuthi ngeke ngifinyelele lapha mina. Ngoba ne strength angisenazo. Ukwazi ukuluza igazi bese uyagijima. Ukwazi ukuluza igazi bese uyagijima. Kodwa ngiyamcabanga ukuthi she decided ukuthi agqoke lokho agqokile to cover herself up. Ukuze make yothinta umphetho wengubo yakhe angashiyi izinto zakhe phambi kwabantu. She decided ukuthi aye phansi ngoba sikwazi ukuya kuKristu siphakeme sizimele thina. That is why wathi uBhathimeyu esemthini ememeza uJesu wamdiliza wathi baphansi because awukwazi ukuya kuNkulunkulu uphakeme. That is why lithi izwi kaNkulunkulu mabazithobe abantu bama babizwa ngelami igama. Amen. Bakhuleke bafuna ubuso bami. Mina Jehova ngizokuzwa ngisezulwini. Jesus. Ngoba kuyabiza ukuthi ube nerevelation yokwehla mawenza izinto zikaNkulunkulu. Amen. Hayi bazalwane for full 12 years uhambile lo wesifazane bemdirect njengoba na uhamba nje esimeni sakho abanye vele bayangena from church to church bashintsha wonke amabandla abanye hayi ngoba banenkinga yokuthi abakwazi ukuzinza. It's because bathwelwe izinkinga for years. Isimo asishintshi ungena kuleli bandla kushintshi ungena kuleli bandla kushintshi. Iproblem ukuthi usafuna isolution kumfundisi omzwe bathi uyathandazela awukaka decide ukuyobamba umphetho. Jesus. Amen. That is why uzongena you hear people mangabe sibathandazela athi sengwahambile amasonto awabala athi nomfundisi ubani ngiyile kuye naye uhlulekile nomfundisi ubani naye ngiyile kuye naye uhlulekile kusho ukuthi sengizela kuwe mfundisi umvatha ngizozama because imizamo yethu iyaphela masifika kuye. Amen. So until we have the revelation Jesus. and sibe ne faith yokuthi mangayobamba umphetho wengubo yakhe my situation will change. A situation or a solution to your problems engeke izizishintshe ukushintsha isitulo sebandla or ushintsha location ifuna umnikazi wezinto. Ifuna umnikazi wezinto ifuna umnikazi wempilo. Amen. Ukuzula kwakhe angeke ukusize mntaka God. It's good that you are seeking for help. Nalo wesifazane wayehambe ngene ephuma Nkosi yami beke funa usizo hle siyam understand. Inkinga ukuthi beke ngene endaweni ezirong. Ngiyacabanga ukuthi ngabe wathola le revelation kudala beke ngeke amspende no 12 years bekuzoba u12 months kwisimo ahlangane noJesu solve inkinga yakhe. But because beke ngazi ukuthi ukuhlala kuye kumnandi kunokuphila okuphakathi hayi beke ngazi ohamba iminyaka engaka because beke ngena revelation yokuthi ukuhlala kuJehova. Jesus. Hallelujah. Awukwazi ukuzula kangaka so umazi uthi uphona ukuze ngimazi Jesus.
kuze ngimazi. Jesus. Hayi ukumazi kuphela kodwa namandla amvusa kwabafileyo. Amen. Awusewadinga lawo mandla Amen. avusa uKristu kwabafileyo. Siyawadinga lawo mandla Amen. amvusa kwabafileyo. Amen. Asizuwathola ngekhorasi kodwa siwathola emphethweni. Jesus. Siyawadinga lawo mandla amvusa kwabafileyo. Uthi uJobe maseke xakekile bekhuluma ngapha nangapha, abangani bakhe beza bathi angeke ube usisimene sinje wena, there's something wrong that you've done to God. uNkulunkulu manje uyakushaya. Bakhuluma konke. Zwakala uJobe athi ngiyamazi, Jesus. ngiyamazi mhlengi wami uyaphila. Ngiyamazi befuze simazi Jesus. esimkhonzayo, Hallelujah. befuze simazi Hallelujah. esihamba naye, Jesus. befuze simazi Jesus. esimthandazayo, Hallelujah. sibe ne-assurance nasesimeni uthi ngiyamazi Jesus. umhlengi wami uyaphila uzongibutha nasothulini. Jesus. Usho nawe uthi ngiyamazi umhlengi wami uzodila nalesimo. Amen. Ngiyamazi umhlengi wami uzongikhulumela ngoba simbonile bazalwane lo nkulunkulu esikhulumela, Jesus. simbonile esilwela, Jesus. simbonile esiprovidela, Amen. simbonile esenzela okuhle. For 12 years, same problem, same situation. Ngicabanga ukuthi nokhazi bamgijimisa baze bakhathala, bethi bezama ukumsiza sizolungaveli ngoba kunezimo ezizoyenza ukuthi ziqhelelanise nabantu, uphile kahle nabantu mangabe life yakhe right. When life seyithatha another 10 bese abantu bayasuka eduze kwakho, bese abantu bayaqhela eduze kwakho, kube ngazuthi there's something wrong oyenzile kanti isimo sowubhekane naso besibiza ukuthi ubiza umdala weinsuku ubhekane naye. Hallelujah. Amen. Ukhulume naye umlomo nomlomo Jesus. ngoba kuneyinkinga bazalwane Amen. esithembele nakubafundisi nabantu ukuthi mangaya la ngizoyithola isolution. Sithemba abantu ngeimpilo zethu, sayekela ukuthemba uJehova. Lithi izwi kaNkulunkulu uthemba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, Amen. Jesus. unganciki kokwakho ukuqonda. Amen. The reason why singena siphuma is because sifuna ukuzamela thina. Oh, may God restore our faith. May God restore us. Ukuthi sazi ukuthi la sigijimela khona kukuphi. Masixakekile kukuphi la sigijimela khona. Lithi izwi kaNkulunkulu igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla. Bonke abalungileyo bafike babalekele kulo. Mabefika kuleli gama bafike balondeke. Siyalondeka. Jesus. Amen. Sohlabelela ungibona nginjena nje awumusa, ungibona nginjena nje umusa. Uthi wangithatha wangibeka la, wangithatha wangibeka la. Hayi mina bengingenjena, umusa kaNkulunkulu. Jesus. If you were to sit down bazalwane and share where we come from, Jesus. singakhala sithule sihleke lize liphuma isonto kuqala elinye ilanga ngoba masibheke emuva siyamangala ukube yena usimakade ubengenathi ngabe sasala endleleni. Jesus. Asibambe umphetho Hallelujah. enkubo yakhe Jesus. kula sisurvive khona. Usibona sinjena nje akukho la sithembe khona, sithembele emphethweni. Amen. Jesus. Even nabafundisi abanjwe i-depression
bayawavala amasonto abanye ngenxa yobude bendlela. My God. Abanye bayayekela, abanye bayakhwitha. Abazalwane babona ukuthi indlela yinde, kodwa izimo engidlula kuzo ngathi akuna solution. I decide umuntu uthi ngcono ngihlalele. Ngangingcono ngalesikhathi ngisemadlozini. Ngangingcono ngalesikhathi ngisahamba ababholofiti ngoba bebezongitshela ukuthi ubani owenza impilo yami ibe nje. Lalela impilo injengegrass. Namhlanje kuthi sasa kubuye kuthi. That is why uthi uhlabelelayo noma kuyehlela noma kuyenyukela ngizobambelela. Ayi uthi noma kuyehla noma ngabe kuyanyukela kodwa mina I decide ukuthi ngizobambelela. Jesus. Awubambelele esontweni. Amen. Awubambelele kumfundisi. Amen. Kodwa sibambelele emphethweni kaJesu. Jesus. For full 12 years kungena solution kulo wesifazana. But sizwa ukuthi uJesu ufikile endaweni waletha ushintsho. Abanye balitholile ushintsho lwabo. Balitholile everything ababeyifuna kuJesu. Lo wesifazana uyitholile healing yakhe entweni bemhlupha for full 12 years. I don't know abanye bazalwane bayakhonza vele ngoba bayamthanda uNkulunkulu. Abanye bayakhonza ngoba bazele izimo ukuthi uNkulunkulu azobasiza ezimeni zabo. Abanye baza ngoba isihlobo sami bathe kumnandi enkonzweni. Omunye uyakhonza because angisakwazi ukuhlala Sunday kungabikho into engiyenzayo awuthi ngesontweni nje. So kuyinto ejwayelekile ukuthi umuntu avuke ekseni ahamba enkonzweni, but akusimelanga kube njalo. Kumele sibe ne relationship with leyo esize ngaye. Kumele sibe ne encounter with the Holy Spirit. Kumele sibe ne encounter with Jesus. Simuzwe thinta isakuthinta esimeni sakho ekhulumisana nempilo yakho. The main reason that we are here sizodumisa uNkulunkulu, sizonqula uNkulunkulu lo esimthandayo. Bese konke lokho kuzonezezelwa. If I'm here manje masiphuma ngikubeka izandla sokumsebenzi uNkulunkulu azoba uqedele sesimdumisile. Asiqali ngokufuna izinto nokuthandazelwa noma ngabe sisinde ezintweni, kodwa sifuna ukuthi iza kuNkulunkulu njalo bese kuba uye abonisa amandla akhe phezulu kwempilo yakhe. Asiqali ngezinto bese sigcina ngoNkulunkulu. Amen. Jesus. Lo sifazane usho yena kuye uthi nje mangayothinta umphetho wengubo yakhe ngizosindiswa. Why are you here today? Uzowenzani la namhlanje? Uzowenzani namhlanje? Uzowenzani namhlanje? Why are you here? Why are you here? Why are you here? Uzowenzani? Bazalwane, uNkulunkulu ufuna abantu bonke basindiswe. Amen. Bafinyelele kulazini iqiniso. Amen. Umsebenzi uyatholakala emphethweni. Konke kuyatholakala kuphi? Emphethweni. Kodwa yazi uma la umpostoli izolo wathi indlela ogida ngayo ayifani nendlela okhala ngayo mosezimeni. Ah, Jesus. Bazalwane, bekufuneka uzazi ukuthi ubani enkosini. Wazi ukuthi mangabe sezikhala empilweni yakho ugijimela kuphi.
understand ukuthi lesi simo mangabe sihlale isikhathi esingaka empilweni yami kusho ukuthi kunento engayenzanga kahle engayenzeki kahle bese ushintsha iformula yokwenza izinto. Amen. Amen. Shintsha iformula yokwenza izinto. Yazi ukuthi kunezinto ezidinga nje wena ukuthi unikele bese ziyaqaqeka. Iproblem abazalwane bana this mentality of receiving. Phela kunezinto wena kumele ngabe uyazi unlocka ngokuseva kwakhe endlini kaNkulunkulu. Bazalwane nginenkinga yokuthi every time we come into the house of God we serve uNkulunkulu bese that is why kuba nento ethi uNkulunkulu uhamba ngeray uyakhetha because ubona isimo sabanye abantu siyasolveke sakho slow smile. God checks the heart. If you open up your heart to him, there's no way ukuthi angakunikeza into oyidingayo. Iproblem ukuthi siyahlala sifuna izinto ngenhliziyo but inhliziyo zethu azikho kuNkulunkulu. Amen. Amen. Inhliziyo zethu azikho uNkulunkulu asimthanda uNkulunkulu. Sifuna uNkulunkulu asenzele kodwa thina sikwazi kumenzela uNkulunkulu. We want to receive from God. And yet we are not doing anything for God. Sifuna njalo ukuphaphatha sithi thank you. But kuyafuneka ukuthi we have gratitude hearts to uNkulunkulu. Awubongi wena. Awubongi. You are not grateful to God. I understand vele uzombongani ngoba akakakunikeza le moto oyifunayo nale ndodo oyifunayo yamamasela. We wait ukuthi uNkulunkulu asinikeze izinto esizikhulekelayo bese khane sithi siyabonga. Kanti mawuvuka ekseni Lord we thank you. Ubongani ngibonga ukuvuka. Oh Lord, I'm so grateful. You are grateful for what? Ukuthi ngibonile usuku lanamhlanje. Mabuya ntambama uthi Lord I honor you. Ngiyabonga moya ongcwele. Ubongani ngoba uthola ngipromotion ngibonga ukuthi ngihambile ngabuya ngiphelele ngiyabonga moya ongcwele. We are not grateful bazalwane for izinto ezincane asenzela zona. Asikwazi ukuthi uNkulunkulu maseke senzele bese siyabuyela sinikeza udumo kuye. Because we are self-centered ifuna ukuthi kube yonke into ngathi. That is why singa understanding amandla hlele emphethweni. Because mawuya with gratitude heart kuNkulunkulu ebazalwane. uNkulunkulu ubuka lokho ukuthi waze wabonga ajabule. Simbonga sinakho simbonge singenakho. Simbonge senzela simbonge noma engasasenzelanga. But with faith ukuthi ngelinye ilanga kuzolunga ngeke kuhlale kunjena kuzolunga. Ngeke kuhlale kunjena. Amen. Sizoshintsha isimo sakho. Amen. Kodwa lithi uthohlabelelayo mudumise njalo. Umdumise naseyinhluphekweni. Jesus. Asimdumisi masiphethe ikhiye zamabhajero. Asimdumisi amafridge wethu mawegcwele. Sidla kamnandi asimdumisi makunjalo. Simdumisa noma ifridge ine anyanise half bekukhulunywa ngayo la. Simdumisa izinto ezingahambi kahle. Simdumisa ibank account ithi 00. Kodwa simnqule sithi wena umuhle uyaphila kekho njengawe. Wena uNkulunkulu emaphakadeni uNkulunkulu emazulwini. Uthi bayede uNkulunkulu wethu umdumiselani ngoba yena uNkulunkulu. Uthi mdumise njalo. Dumise nasenhluphekweni. Singaphelele kumdumiseni bese sihambisa kwakhe. Abantu baze babone uhambiso kwakhe. Babona kanjani ukuthi uhambiso kwakhe ukuthi mawuseyinhluphekweni awuhambiso kwenhlupheko awuhambiso kwesimo. Ngoba uyamazi umhlengi wakho.
ukuthi makungakalungi namhlanje kodwa lizolunga. I don't know for how long, I don't know after how many years, but I know ukuthi ushilo yena ezwini lakhe wathi angeke avume unyawo lwami lishelele. He is God. He is not like a son of man that he should lie, neither change his mind. Mina ngakuthembisa namhlanje ngithi sizobonana after church, but ngizwe sengikhathele noma ngijahele somewhere, I'll tell you ngizotshintsha ama minds ukuthi ngizokubona next week because I'm busy. But he is God, akachange ama minds wakhe. Whatever ishilo ngempilo yakho it shall come to pass. Jesus. Amen. Asifundeni kuyemphethweni. Jesus. Funda ukumbamba umphetho Amen. wengubo kaJesu. Fundisa abantwana bakho ukubamba umphetho. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uwumzali ukhonze kube ngazuthi ukhonza wena, ukhonzela wena, ukhonzela nabantwana. Teach our children to worship God. Teach our kids to worship God. Sikhumbuza abantwana bethu sibafundise ukuthi amandla ayathola ngokuhlala kuye. The reason why you are still standing sihlupheka sinje is because siyazi ukuthi othembisile uzofeza. Ufundisa abantwana bakho ukuthi bahlale emphethweni babamba umphetho. Isimo sivuma noma singavumi. Awufundisa abantwana ukuthi badumise uNkulunkulu ngoba kune provision. Jesus. Amen. Generation esiphila kuyo engathi happy, but in reality iyashayeka. May the Spirit of God raise men and women of God abazoma bamele amakhaya wabo, bamele umndeni yabo, bamele even nebandla. Sima kanjani ngokuyobamba umphetho? Ukuyobamba umphetho kuzokufundisa ukuthi kuthandazwa kanjani. Amen. The problem we pray when we are desperate. Asazani noNkulunkulu we closet. That is why I always say uyangibhora mina umuntu othanda kunale genge, uyazi le genge le makuthandazwa angathandaza lo wathi liba. Yes Lord, yes Lord. Manje masebecedile ukuthandaza ubona ukuthi ngathi sekuyayehla kancane aqale kakhulu yirabasaya yelebesayantha yilababa oh Jesus asikho isidingo sokugida, siyakuzwa ukuthi use closet izo. Siyakuzwa ukuthi you are in a secret place. Akudingi ukuthi kuze kube wedwa usale wedwa uthandaza wedwa. Silinde sonke sicede ukuthandaza. Bese soqala wedwa uyavumbuka uqale phansi umoya. If you teach yourself ukuba kwi closet, asikho isidingo se competition ne show off. Amen. Uri batla ke batla bampone hore ke a tseba o dirapela. Ke batla bampona you do things of the kingdom whether bayabona noma baboni, but wazi ukuthi in your secret place niyazana noNkulunkulu. Amen. That is why we have people uzwe bathi so khona hawu seke khona beke khona sonke lesikhathi mase kubamba wena imic sekumele sithi usebe khona. Hawu sekhona ngizwa uNkulunkulu siqala iservice la ngo7 bowungekho dale khona uNkulunkulu. Aqala kuba khona wena masawuthi we glorify your name. Dale khona uNkulunkulu la. Usekhona abazalwane, usekhona nangu usehlile. Hawu ngizwa amazulu. Siqala ngo7 bekhona la ngo7. La ngo7 beke khona. What I'm saying is mawuhlala ubamba umphetho will be taught izinto zikamoya. Uzomnyeka uNkulunkulu akufundise. Uzokufundisa nanokuthi kukhulunywa kanjani masebandleni, kukhulunywa kanjani masemsebenzini, kukhulunywa kanjani nabantu in your community. Uzokufundisa isimilo nakina kufundisa ukuthi this is how I respond to my parents. Mawubamba umphetho kunezinto uNkulunkulu azokufundisa zona emphethweni ukuthi masewumntana kaNkulunkulu this you are doing, this you are not doing. The reason why is manje sivangela sivangele naphakathi endlini kaNkulunkulu is because we are leading people abangazani nomphetho bazana neBhayibheli kodwa bengaliphili. Bayamazi uGenesis ukuphuma kuRevelation kodwa into ephakathi doesn't lead them ekuhambeni. Ngoba insindiso bazalwane ayipheleli ekwazini kodwa iyaphilwa.
Amen. And futhi asizwa ngawe ukuthi uyaphila ngiyintombi into mangihamba ukuthi ntontonto ntontonto sibona ngawe uma uhamba ukuthi le yintombi ungakasho Jesus. nginsizwa nsi mangihamba ukuthi nsi ukhona umuntu mayihamba ukuthi nsi that is why senze insindiso ngathi ayamatakalana ikhona mangihamba ukuthi nsi ngoba insizwa nsi yani esanda kwenzani hamba uqonde ngoba ubamba umphetho. Amen. Ukubamba kwakho umphetho yiko kuzositshela ukuthi uyinsizwa. Hayi ubamba imanga insizwa nsi mangihamba ngikuhamba ukuthi nsi uzipho wami ukhuphukile. Uzipho ukhuphukile ngoba uphethe imic. Mawuphumela la ngaphandle it's another story. So mawuhlele emphethweni automatically uzokufundisa ukuthi kuhanjwa kanjani. Bamba umphetho kuzosifundisa. Nanokuthi how do we solve problems? Hlala emphethweni uzosifundisa how to react makuneyinkinga. Yabona uhlala ukubamba umphetho uzokufundisa ukuthi umntwana makedlala ngaphandle elwa nabanye abantwana awuphuma ufake itight. Bamba umphetho. Phuma sewundiza ngo90. Ubani okushayile? Ubani okushayile? Waza boy, waza. Nomntana khona ngoba uyazi ukuthi unomama ongabambanga umphetho umuza ngeconfidence mama bangishayile mama uyazi ukuthi mama uzophuma uphuma kwakhe uyazi ukuthi hayi uzonuka uyabatshela futhi ukuthi ngiyotshela umama wami yabuya ngiyotshela umama because uyazi ukuthi umama akakahlelanga bambanga umphetho kaJesu akuphuma nje kwakuphuma ngo90 baphi bakhombe naye uboy wakhona ilona engishayile lana ushaya ingane zabantu. For full 12 years this woman inkinga yakhe bengena solution. But ngifuna ukukhuthaza umuntu ekseni ukuthi isimo sakho futhi asiqali ngawe. Bakhona abadlulile kuso wena ungakangeni kuso. Today they stand bathi siwabonile amandla esiphambana. Jesus. Amen. So asikho isidingo sokuthatha intambo uyilengise ngoba lesi simo siyadlula. Bamba umphetho. I know kunabo baba abangasiyi next emakhaya because they cannot provide. Bayabatshela ukuthi amanye amadoda ayaphuma gijimisa itrain la ngaphandle wena uhleli awuzho uhleli ulengise awenzi lutho. Being the father, the head of the house, but ukuthi you don't have money ku strip her of dignity yakho icekeleke phansi. For years you've been treated like a child. Noma uphakela umkhwepha abantwana abadla igoji because umama yena uyasebenza ubaba he's useless. It's been years and years. Situation has changed. Mama, you are not working. Khona enye intombazane yathi mayishare story sayo. Alahlekelo umsebenzi angasasebenzi. Yavuka indoda ekseni emsebenzini. Ulela ugel. Uthi into eyangizwisa ubhlungu wavele wangivusa sekegezile ezohamba. Uthi wangivusa athi mangithi ngiyaphapha mathi yawuzwa lo msindo. Yawuzwa lo msindo. Uthi I'm asking umsindo wani athi awuzwa ngomsindo lalela kahle awuzwa umsindo. Uthi ngiyabuza ngithi umsindo wani athi angizwa. Athi umsindo wamakwayikwayi abanye amantombazana ayemsebenzini. Uthi on that day my spirit was crushed. My dignity was stripped off. I don't know what's going on in your life. I don't know. Ukuthi enhlizweni yakho ubalisa ngani. I don't know ukuthi ufuna kushintshe ini empilweni yakho. You've been trying and trying but there's no change. But I want to give you assurance that the situation yakho isingashintsha. Bamba umphetho wengubo yakhe. There's no way isimo singashintsha asofinyelele kuye. There's no way you have an encounter with him isimo singashintsha.
ungasiyoyinikela ebafaneni hamba uyohlala namafana laba baseNigeria thengise ngomzimba ngenxa yokuthi awunayo into yokuthenga uzudecide ukuthi oh bani baphila kamnandi because nale social media it teaches kids how to do things, how to do imali ngaphandle kokusebenza in a negative way. Yabona nje kunama program manje athi this body works for me. Mawuthi uyalalela izinto ezenziwayo ngalomzimba something ebhlungu. Ngoba lo mzimba uyithempeli bazalwane lika Jehova. Ukuthi awukasebenzi namhlanje that doesn't mean ukuthi uhamba uyineka noma kuphi. Ukuthi awukakabi nemali namhlanje that doesn't mean ukuthi uhambe uvulela wonke umuntu akuqhaphaze noma kanjani. Usengenzeka noma yini usengashintsha. I know some of you indignity awuzizwa uphelele because you don't have ayikho into ebhlungu bazalwane njengokwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Uze umuntu athi ngiyasindwa yazi kuya-email ukudla kuyadura. Manidla phela thobeka nisika ama friend usike na ucabanga ukuthi umuntu ovukayo uthwele kanzima. Uzokudla kanjani ukudla kunjani? Hayi ingene ibreadwinner iye ku bread bin ibuke ngishiye 2 loaves la seyiphelile haya nidli niyabhubhisa hayibona meni kancane. Yes, it happens. Athenga amaqanda la awabala athi lamaqanda lawa mele senzeni sure abantu benkosi ukudla kuyadura. Senzeni sure ukuthi waphohloza umuntu acabanga ukuthi ngivuka ngedwa la endlini juluka ngedwa umtsinzi la ngekho omunye oqala. So mawuphohloza nawe nje ingqondweni yakho ikutshele nje ukuthi kunomuntu oyedwa ovukayo la. Uzoliphohloza kanjani Nkosi yami lelo qanda nelilodwa nje sowuzwe lo magama. Ulibamba uliyeke iqanda ucabanga ukuthi hey bathe angabi maningi lamaqanda aphohlozwayo uthathe li1 uliphohloze make buya uyobheka ukuthi uphohloze ngaki uphohloze lona leli li1 mara licomplaine kanti awisekho peanut butter seniphohloza amaqanda every day kanti ithini into yena awazi ku right awazi ku wrong ayi mara ngithi mina kusengashintsha Jesu kusengashintsha sengashintsha uJehova leso sakho. Amen. Ebazalwane abanye baba bathole kanzima la ngaphandle. Umuntu azasho athi yazi babusiseka. Awu mama sithole babusiseka nje baba namadoda right asebenzayo. Hayi amavila nje sabusiswa ngawo. Athi buka nje kwehla ama plastic. Ngaze ngahala ukuba umama sibani ngahala. Usho endodeni ebeyisebenza. Izinto zajika. Akakwazi ukunderstand ukuthi isizini esikuyo. Abonge lokho ukuthi ngike ngadla mina ngaphila kamnandi. Now isimo sesithe ukushintsha we trust God ukuthi kuzoshintsha. Kodwa sibekezele sisonke. That is why amanye amadoda ayaphuma bazalwane even nabazalwane akhonela ukuthi ahamba yohlala eshibhini. Abanye sibabona abashisa inyama sithi abawondla amakhaya it's because isituation esendlini. Aqolela ukuyohlala eshibhini mayehlela eshibhini bazoyithola sure 2 beers. Afike endlini sekethe dam kancane. Bathi noma bamnikeza ama hot beans angayezwa kahle ngoba the dam. Masibambile umphetho. Amen. aJesu uzosifundisa how to handle our homes. Amen. Mangabe sibamba umphetho wengubo yakhe uzosifundisa how to handle ama issues esinawo. Ngeke kuhlale kunjena. Amen. Usengashintsha isimo sakho. Amen. Sengashintsha isimo sakho. Singashintsha. I know ukuthi abantwana bakho right now abalaleli uthi mawuthi 1 bathi 15 uthi mawuthi 15 babuyisa inqindi. Isikhathi esiphila kuso lesi. Unmawuthi 1 athi uke. Uzala umntwana maceda azokubhulisha. Athi uke. Uthi ngizokusha athi uke.
uke your own blood omthwalela for 9 months. Amanye ama-parents sithi abakwazi ukuthi balungise abantwana babo. It's because they are out of hand. Other people have tried everything. But utsho ukuthi kurayizeka enye generation engakhuzeki. Because nasey'kolweni abasashaywa is abuse mawubasha ayikho ingane mina engashaywa kambatha. Ayikho ingane engashayo. Futhi ke thina mawufika nje mangithola ubaba eshaya angibuzi ukuthi ushayelani eqede ngifika nami ngiyancedisa ngiyashaya ngizowuzwa ukuthi ushayelwani sengiqedile ukushaya. Uzobuza ngithi hayini ushayelwani yini kwenze njani mangabe into eyiqalele dining room mina ngezwanga mayifika sengizwa kukhalibhani nami ngiyacedelela ngapha ngithoza la. So explaineke after ukuthi kwenze njani. Because we are raising our kids, not government's kids. Amen. Asabantwana baka government labo. Amen. Abantwana bethu. Therefore, izwi lithe abantwana uyamshaya umntwana ukuze azoyenze njani? Ushaya umntwana bese athi uke ngiyokubophisa. Amaphoyisa lawa ayamfitha. No. Amfaka esikolweni. No. Ugovernment ayamfundisa. No. Bazalwane. Lithe izwi umntwana wenze njani? So let's raise our kids. Sibafundisa ukubamba umphetho so that lento le ingeze ukuphunyuka ezandleni zabo. Amen. Mina hlezi ngitshela umpombi ngithi ngiza kumesmerize. Hayi ngiza kumesmerize. Uzo-admithwa. Don't even try it here. Uzo-admithwa. Uzophefumula ngamapipe. Uzongena nje uphefumule ngamapipe because ngitla ngoba bakubamba strong, very strong. Because ake ngize ngibe nomntwana siba abafazi soyi2 endlini. Mangithi 1 athi 27. Bese ngiyathula ngithi bathe abashaba. Uthi ngiyamtshela ngithi ngizokubamba geli mawungangena ngeICU. Zokhapha nepetrol enough yokubeka egate nase police station uncedise ubhale statement. Because ukubamba umphetho will teach you discipline. Ubamba umphetho ukuhlala emphethweni ubamba umphetho kaJesu will teach you umuntu omusha ukurespect abantu abadala. That is why we have each generation that is so disrespectful. Bakhuluma the way bathanda ngakhona nabantu abadala. Because abahlela ngemphethweni bahlele kumthetho waku government. Bamba umphetho uzoba nama manners. Amen. Yazi umntana nje nama manners umbona nje ubona ukuthi enyamuzwela umzali wakhe. Ubona ukuthi ayanyamuzwela umzali wakhe. Ubona ukuthi nyamuzwela umzali wakhe. Mamemeze simangela hayini wena? Yini wena kumamakho? Yini wena kumamakho? Umamakho uzomkhalela omunye Nimbolekeni yena. ngathi nje angiboleke yena nje 2 minutes. Hayi amaningi hayi hour 2. Uzomkhalela. Akwazi ube in the house of God, ube kingdom minded and do as you please and talk how you want nabazali bakho. Abazali basabe wena kunokusaba uNkulunkulu. Basabe wena abazali. Igate lala likhiwa ngo7 wena ungena ngo10 uyalijump igate la ujump igate ukuphi ngo7 upheke bani umntana wentombazana ungakafika endlini ngo7 la khona ukhankasani yini lengaka estradini bapha abantu abasha yini lengaka estradini yangena gogo sanibonani ukhona usibongile gogo sanibonani niyazula nje yini kwenze njani sisabe abantwana esibazele. May God help us, may Spirit of God help us. Hayi uNkulunkulu ngasipha amandla sibadonore futhi sibasemphethweni. Amen.
is why we have a generation ekwazi ukudelela naphakathi kubazalwane endlini kaNkulunkulu, because lento iqale ekhaya. Atshela umfundisi where to get off, because nasekhaya uveyisa umama wakhe ngempama. So the very same thing, that is why kulula ufake status ngomfundisi, because you are used to ekhaya. Imikhwa yangaphandle sithathe sibeke kuphi? Endlini kaNkulunkulu. Hayi bazalwana, sibambene umphetho. Sifundiseka konke. Sibambene umphetho. Sizokwazi ukufundiswa yonke into. Awukwazi ukuthi uhlule ekhaya. Uhlule esikolweni. Mara ngaso sikhathi uya in the house of God. Awukakabamba umphetho. Awukakabamba umphetho. Because emphethweni you don't awufundi disrespect. Unabazali uzomncanekele, peace umncanekele ukuthi oh uNkulunkulu wami. Amthatha umntwana amphose erufini ambuyisa amnqaka ambeke phansi. Adla amazambane umama. Awumuzi ukuthi uthini. That is why abanye abantwana noma ebhede endlini kaNkulunkulu angeke azaze amkhuze ngoba kamkhuzi shem nasendlini. Kugcina yena. May the Spirit of God help us. Amen. Sibambe umphetho sizowazi kuba nama manners. Amen. May the Spirit of God help us. Singabazali babantu abamnyama. uNkulunkulu asipha amandla, asipha imali. Bazalwane, I hate this thing yokuthi sikhulisa abantwana, sibakhulise sibasesikolweni kube ngazi ukuthi sibakhulisela ukuthi bazondla thina kusasa. I know ukuthi ezinye izimo zenzeka ngoba isimo sasekhaya siyabheda, but we assist abantwana esikolweni for lokho. Umzali angena ama society ayi5 afuna ukubhadala lo mntwana. Inyanga iphelile phela lethe imali. Ye society, eye trip, eyanyani. Uexpectile kulomntwana. Akasho nalomntwana ukuthi ngaze ngawuthola umsebenzi ngenxa yokuthi ngalala neboss ngenxa yokuthi bele ngisebenze ngoba kuthiwa amanye amantombazana aya provide mina ngenzi lutho. You are enjoying that money, but awazi the pain and grief adlula kuyo every day. Ulala noma engasafuna ukulala ngoba kumele maintain lento yokuthi ahlale la emsebenzini. Asizimo ingcwele sikwazi ukubamba umphetho sakha amakhaya wethu. Noma abazali bangasekho emakhaya singabantwana siwabamba amakhaya wethu sibambane. Ikhaya lingaphenduka umagida sibhekane sikhona singabantwana bale ekhaya sikhonza. Sithi sithanda uNkulunkulu. May the Spirit of God help us. Amen. It's been years, it's been too long. I don't know how many years. You know what you're going through. Ukuthi senesikhathi esingakanani, but I'm here to tell you namhlanje ukuthi kusengenzeka noma yini singashintsha isimo sakho. Amen. Sashintsha isimo sakho. Amen. Masakwazi sashintsha ezabanye neyakhi 10 years sizoshintsha isimo sakho. Ungagive up, ungayekeleli, ungamdubi uNkulunkulu, futhi ungaziquestion uNkulunkulu. Soshintsha isimo. Jesus. Ungamdubi uNkulunkulu. Amen. Bekithemba lakho kuye bese uyathuthuzeleka. Amen. Because masibamba umphetho, that's where we find our being. That's where we find our peace. That's where we find our strength. That's where we understand what we are going through. Ukuthi angeke kuhlale kunjena. Jesus. Kodwa isimo sizoshintsha. Amen. Hallelujah. Amen. I want to pray with people today. But I've tried everything, but ayikho into elungayo. I've tried other solutions or other ways ukuthi ngishintshe isimo, but nothing eyenzakalayo. I want to pray with people. Othi sengibekezele ku enough. Nokufa futhi sekungifanele. Mina ngizosho ukuthi singashintsha isimo sakho. Amen. Ngiyazi ukuthi akululanga. Ngiyazi ukuthi akumnandanga. Ngiyazi ukuthi kunzima nokuvuka at times. You wish ngathi ungavuka ubamba ibheg uhambe emsebenzini. You wish ukuthi ngathi mhlawumbe ungashintsha isimo sabantwana bakho ngoba abanye abantwana they are so disrespectful because abazali babo bengena ways or means of providing to them.
Mawuthi uyakuza akubuza ukuthi mangakwenzi lokho ubani ozongenzela angithi ukhona you are doing nothing for me. But ngizothi angeke kuhlale kunjena. Amen. I want to pray with people. Othi ngiyamethemba. Mina nje umuntu ozohlabelela lomhlabeleli enhlizweni yakhe. Aphakamisa izandla. Athi ngiyamethemba waseCalvary. Jesus. Othi nje namhlanje ngiyakwethemba Jesu ngiyakuthemba. Ngiyakuthemba bengikuthemba but now ngiyakuthemba ukuthi izinto zami zizoshintsha. Let us all stand. Asisukumeni sonke sime ngeenyawo. Asisukumeni sonke sime ngeenyawo. Siphakamiseni izandla zethu. Yazi ke into emnandi Jesus. ngesimo ukuthi saziwa uwe. Amen. Kanti nokuthi senzani kuwe siziwa uwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nokuthi sifike senzeni emqondweni. Yabazalwane, do you know that kunezinye izifo ezisemzimbeni yethu not because kuze ngabe zikhona but because of the overload. Siyacabanga. Uzithola unesifo obongenaso. Wena bongenaso isifo senhliziyo. So diagnosed ngesifo senhliziyo because of what you're going through. Wena bongena high blood wena. Your blood was normal ngoba igazi lakho linegazi lika Jesu. Jesus. Ithi ngiphindele igazi lakho linegazi lika Jesu. Amen. So there's no way ube negazi eli abnormal. Jesus. So unegazi elisangene nje it's because unezinto oziphakathi enhlizweni yakho ongazitshela umuntu udliwa izinto ongazikhulumi futhi udliwa izinto ongazikhulekeli nokuzikhulekela. I'm giving you a chance, I'm giving you an opportunity to raise up your hands ubika udaba lwakho kuNkulunkulu uthi Lord here I am ngikunikeza futhi another chance yokuthi uphinde usebenze empilweni yami. Yabazalwane, umndeni wakho ungahlala ungakuthandi ngoba awubanikezi lutho. Umndeni wakho ungahlala ungakuthandi ungakuzwisisi because awuprovide iplastic alikho ngena nalo. Kodwa siyathanda ezulwini. Khona ubaba osithandayo. Jesus. Ungahlala ungabi nevalue. Even nakini your brothers makunane meeting there's nothing uyaqhubeka nje umhlangano ungakafiki. Ureportile uthi hayibo bomna kwethu bo nibizana bobani abantwana bakini emfethu Mtasi. Mtase ngisendleleni nyeza itaxi lana idelayile kune roadblock or hayi kuyashiswa lana sesithatha u10 babuza bathi ubani loyo Yo. hayi uSimphiwe hayi siphelele sonke masusekhona mosujabu but awusonke siphelelayo abangena abantu nezitulo endlini bafaka izitulo endlini sicala umhlangano seke yosithola ngendlela because ayikho into ozobanikeza yona. Jesus. So whatever ozoyisho angeke ihambe ibe nevalue because angeke ukhiphe imali kulomhlangano kufuneka abantu abazokhuluma noma umuntu ekhuluma umbhedo but because ephethe imali uzolalelwa. Wena ayikho into abayilalelayo ngoba ayikho into oyiprovidayo. Instead ugijimisa komntana omncane makumele uyothenga amagroza kuthunywa wena. Makumele wenza izinto petty things engabe zenziwa abafana basejardini zenziswa wena ubaba womuzi because you don't have anything you provide. Oh, I pray bazalwane ukuthi uNkulunkulu anibusise ngemisebenzi nokwazi ukuprovide. Amen. uNkulunkulu anibusise ngemisebenzi nikwazi ukuzenzela. Ayikho into ebhlungu njengokuthi ungakwazi nokuzithengela ubra. That is why abanye abantu bathola ama boyfriend akutshela ukuthi ngithola ungenje wena ngikuphuculile. Ngikuphuculile wena. Are you next wena ngaphandle kwami? Umuntu ahlale abekezelele iabuse ngenxa yokuthi akasakwazi ukunyakaza ngoba ula edla khona. Oh my God bless us. Asiphi imali sikwazi ukuzimela ungabekezelela umshado uhlalela inonsense isigebengu esihambe sifaka wonke amantombazane ekudisrespect kwakho. May God give us money. Amen. Akasisi uNkulunkulu. Amen. Asiprovidele ukwazi ukuzenzela izinto ukwazi ukwenzela abantwana bakho ngoba even nalo sisi wakho uyacomplaina. Kuthi
kunini ududu bantu ngimsupportela abantwana akasazami nje adeke itafula njengabanye abafazi sengikhathele mina sengenzeka noma yini sisengashintsha isimo sakho Amen. sengashintsha isimo sakho Singashintsha. singashintsha Singashintsha. singashintsha isimo sakho Singashintsha. lalela mntakagodi singashintsha isimo sakho singashintsha Jesus. Jesus. lokho kubona manje kuyadlula Amen. lesimo kuso manje ayisiyagqitha Amen. le pain okuyo manje oyizwa manje lalela iyagqitha Amen. woo it is not permanent iyagqitha Amen. ezinye izimo zifuna ukuthi sifunde kuzo ezinye izimo ziyasehlakalela ukuze sizobona abantu esiphila nabo Jesus. ezinye izinto zizosikhombisa nale mindeni yethu ukuthi kahle kahle siphila nabantu abanjani ezinye izimo zizosifundisa ukuthi kahle kahle abantu bangithanda manginje kodwa sengashintsha isimo namhlanje ufuna uphakamisa izandla zakho phezulu ufuna ukukhuleka nabantu ekseni abathi moyo ongcwele sengithandaze ngaze ngakhathala ngalesimo ayikho into eguqukayo kodwa ngikhetha nje ukumthemba waseCalvary olamasayanda masikhatha ulamayendele boshiyanda masai ulamande ilamasayente mosia moya wamandla moya weqiniso moya ovusa uKristu kwabafileyo here are your children oh God avula inhliziyo zabo kuwe anezinto ozaziyo esenhlizweni thina singazazi oh, I pray, Spirit of the living God, that you may intervene in their situation. I pray, oh God, in the name of Jesus, ukuthi bonakala vela on their behalf. I pray, oh God, that you may uNkulunkulu wethu ongcwele restore their reputation, their dignity. Isidima sabo sikhudulele phansi ngenxa yesimo abadlula kuso. Oh God, I pray ukuthi baba vusa ithemba kulabo ithembe selibaphelele labo sebefuna ukunikezela. Give them strength, oh God Almighty. Lord, I pray ukuthi ngenelela emindenini yabo, ngenelela emisebenzini abasebenza kuyo, ngenelela emphakathini abakuwo, ngenelela in the name of Jesus, ngenelela. Deal with their situations, oh God. Deal with their situations. Holy Spirit, minister peace unto them. Minister, Baba wethona amandla onke empilweni zabo. Comfort them, oh God. Heal them, oh God. Abanye, they are wounded. They are broken because of the words abazitholile ebantwini. Comfort them. Comfort them, Holy Spirit. Ungumoya wena weqiniso. Touch them this morning, oh God. Touch them, Spirit of the living God. In the name of Jesus. Touch them, oh God. Abanye ayingoba begula. It's because bayasindwa. Ya Masaya bakada. Ula bakada bashikata bahande beshikata. Ula yila mai lemene nene meshianda. Abanye bafakile ama-CVs wabo. Awungenelela moya ongcwele. Abanye bafakile labafike khona. Abanye bafuna ama-businesses. Abanye bafuna lokya nalokya. Oh Lord God Almighty, I pray in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Angenelele esimeni sabo. Moya ongcwele, moya wamandla, moya weqiniso. Oh God Almighty, bonakala simakade. Akuvele simakade. Bakhulumile abantu ngabo. Bakhulumile abantu. Bakusho konke. Kodwa you are God of the final say. Masekuvule wena Jehova akekho ngavala. Masekukhulume wena akekho ngaphinda khulume. Oh shabahada basikatabaha.
ile mene de boshi andara bahasi ala bahande bosh. Cela uthathe a step of faith. Njengalo wesifazana wayenomopho. Wathi nje ngifuna ukuyothinta umphetho wengubo yakhe. I want you to run into the altar. Uphakamise izandla zakho. Uthi moya ongcwele, heal my heart. My heart is bleeding. I am grieving. I am hurt. I am broken because of what I'm going through. Kodwa namhlanje ngiyakwethemba. Ngiyakwethemba. Uthi isimo sami sizoshintsha. Ngiyakuthemba ukuthi namhlanje uzoba khona umehluko empilweni yami. Amen. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba waseKalvari. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba waseKalvari. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba waseKalvari. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba ke. Oh Jesu, mina ngiyamethemba ke. Awuphakamisa izandla zakho usho njalo ekuseni. Awuphakamisa kakhulu usho njalo nawe uthi ngiyamethemba owaseKalvari. Ayibo ngiyamethemba ke. Mina ngiyamethemba ke. Uqalile umsebenzi empilweni yami. Empilweni yami noma usathane ehlasela owaseKalvari. Awuqalile umsebenzi empilweni yami. Awuqalile umsebenzi empilweni yami. Uzowufeza empilweni yami noma usathane noma ehlasela. Ayibo ngiyamethemba. Ayawusho njalo owaseKalvari. Ngithi noma usathane
ngibhekane noma engahlasela ngiyamethemba oh ngiyamethemba ngiyamethemba
Ishikamelite Sitebelo Ikamelite Nalikama ligacheso Ela masaya la manele besha Ele maya la mayena naraba Amazulu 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 Kantina Natemhlabeni Bongisha Amazulu ge Amazulu Amazulu Aunati ge Nati sitebe Kisha Amazulu ge Kisha Amazulu ge Aunati sitembelona Aunati sitembelona Bongisha Amazulu ge Kisha Amazulu Aunati emhlabeni Aunati emhlabeni Bongisha Amazulu ge Ay ay Amazulu ge Natemhlabeni Aw natemhlabeni Ikamelite ge Ishikamelite Ikamelite ge Nathi sithembelona Ikamelite Sishikama likaJesu Sishikama linamandla Aw Jesu sithembelona Ikamelite ge Sishikama ikamelite Aw Jesu Ay bo Jesu Ikamelite Ikamelite Aunati sithembelo Aw Jesu Aw Jesu Aw Jesu Ay bo Jesu Aw Jesu Aw Jesu Ay bo Jesu Sithembelona Hallelujah. Sithembelona Hallelujah. Nathi sithembelona Hallelujah. Nathi sithembelona Hallelujah. Moya ngcwele Jesus. Sithembelona Hallelujah. Ay sithembelona legama Awuthandaze ede Oh Jesus. Oh yes Lord. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga nini. Siyabonga dwala lethu lensindiso. Siyabonga siphephelo sethu. Siyabonga. Oh Jesu. Ukahle wena Jehova. Oh Jesu. Uphakeme Jehova. Jesus. Siyabulela Thixo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga sipesi. Siyabonga ngezwi lakho. Siyabonga Thixo wethu onamandla. Siyabulela ngakho konke. Siyabulela Thixo wethu. Oh yes Siyabonga Lord. uNkulunkulu wethu Oh ongcwele. yes Jesus. We thank you Jesus. Siyabonga ngakho konke. Oh thank you Jesus. Oh thank you Jesus. Oh siyabonga. Sibongile moya ongcwele. Sibongile siphephelo sethu. Sibongile dwala lethu lensindiso. Oh yes Lord. Sibongile kumkani.
Siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Jesus. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Siyabonga nkulunkulu. Thank you, Jesus. Siyabonga dwala lensindiso yethu. Thank you, Jesus. Siyabonga sihlobo sethu. Thank you, Jesus. Siyabonga dwala lensindiso. Oh, yes. Siyabonga sihlangu sethu. Siyabulela. Kodwa uma singasuka kuwe singaya kubani? Oh, Jesus. Ngoba amazwi okuphila hlezi kuwe. Hallelujah. Uma singasuka kuwe singayaphi? Siyabonga. Ngoba amazwi okuphila hlezi kuwena. Siyabonga. Siyabonga dwala lensindiso yethu. Siyabonga. Siyabonga sihlangu sethu. We thank you, Siyabonga Jesus. sonini nanini. Oh, yes. Siyabonga wena owahlatshwa. Siyabonga, Siyabonga Jesus. our redeemer. Jesus. Siyabonga our fortress. Thank you, Jesus. Siyabonga the beginning and the end. Oh, yes. In the name of Jesus. Siyabonga. Oshayele kakhulu uNkulunkulu izandla Thank you, ekseni. Jesus. Hallelujah. Thank Shaya you, kakhulu izandla zakho. Umbonge uthi thank you Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of the living God. Thank you, Jesus. Siyabulela bawo. Hallelujah. We thank you, Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu. Khona bazalwane ofuna ukukhulekelwa. Ofuna ukubeka izandla. Ngicabanga babekile abantu izandla, but if you have a special request, ngingakuvalela ngaphandle. Bafuna ukukhulekelwa. If ningekho ni right, to God be the glory. Amen. Akekho ofuna ukukhulekelwa. Angifuna uvalela umuntu ngaphandle bazalwane. If you are here, want me to pray for you. Sizele lokho. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane. Hallelujah. Khona la phakathi kwethu ongazani noJesu. Khona ongazani noJesu. Othi ngifuna ukwamukela uJesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yami. Ukhona othi ufuna ukwamukela uJesu abuse empilweni yakhe. Mawukhona uphakamisa izandla zakho zombili. You may be seated bazalwane. Mawukhona lapha kwethu ongazani noJesu phamisa izandla zakho eziwu2 sizokhuleka kanye nawe. Amen. Mayingekho siyabonga sonke sekhaya ezulwini. Hallelujah. Shaleni uNkulunkulu izandla siya kwi-offering. Amen. Ashayele uNkulunkulu izandla senkonzweni yomnikelo. Amen. Hallelujah. Siyanikela bazalwane. Amen. Hallelujah. But ucela nje sinikele ngale ndlela. Amen. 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 Cela uze nebhegi yonke sibe ngiphendulile.